umdlalo omningi la and igama lami lidonseka phansi. Yazi South Africa bafuna lo muntu abambona ngathi igama lakhe lilapha. You cannot never hear umlungu eshaya omunye umlungu wakubo. But abantu abamnyama, it's either ibhizinisi lakho sibuliti seliphezulu kufike lo baba bathi uSARS azolishaya. uSARS, it is a private business yomlungu eyizolwa nabantu abamnyama izobashaya phansi. So uzobona ngoSARS azomshaya noma ubone omunye umuntu wakithi omnyama azokhuluma ukuthi sazi i-collect tax. Yes. I-revenue collect. Yes. For ukuthi sonke simele sibhadale i-tax. Exactly. As ama-citizens. Ngiyakuvuma lokho. Uyabona lento okuthiwa umzex leyo iqala usibuku. Yeah. Abantu bonke bayithatha kancane. Believe me. Kulawo ma-orders are 1,000. Maybe this thing uyidayisa 500 rand. Hey, it's an example. 500 times 1,000. Angazi ukuthi imali ne. Ngiyakuthola. But ubudecide ukuthi kusasa uyothenga iplazi. Then mawuthenga iplazi wenza inkukhu amaqanda uodisela wonke ama-spaza shop in. Then awubatshela abantu. You decide ukuthi iplazi lakho selikwenzela imali. You started here ne? Yeah. Bese uvela uveza umuzi wakho. Usuwakhe umuzi owetha 100 million. First thing abazoyisho yazi bazothini ku? Yeah. Uthwele lo. Ngoba vele sambona uzwana nobani noKhehlelezi. So njengamanje Samasho kanjalo last year kumele ngiqeda ukuthola umsebenzi e-2000. nanso. Bathi isigubhu sikaKhehlelezi. Nanso no. Ngifuna ukuthi asiba-educate abantu ukuthi abantu bakithi ningabi too much obsessed nge-social media. You have time. Ngiworried ngalabantu abahlala be-live ko-TikTok. Basebenza nini? Ngiworried ngenyanga. I'm worried about inyanga ehlali live ku-TikTok. Kanti basebenza nini abantu? Kanti zila nini ukudla? Kuthiwe namhlanje zilile yona isehlathini iyathandaza. Kanti imba nini imithi? Ihamba nini uyofuna ihlanganisa imithi in. Umuntu ohlala ekseni live emini uTikTok is here to destroy us. uTikTok wenziwa bani? Abantu ba-China or yini? Yeah, ama-China. You will never see iChina umntwana we-China. Tell me iqiniso. Wawambona umntwana we-China e-live. Ngikhuluma ngomntwana maybe ona 18 years or 20 years. Never. Ama-China what they are advertising with TikTok, ba-advertise imisebenzi yezandla. Imishini yabo, yebo? They use for that. Kwamanye ama-countries, uTikTok is not allowed. Thina ngapha sifika wa-introduce kithi. Sesusebenzisa ukudestroyana sodwa. Yeah. Umlungu uhlakaniphile. Wasinika i-platform. What there is the platform? It is easy to trend. Easy at any time. So abantu abamnyama bethe ufika ngala. Hey siyaqedana bayadubulana abantu ngo-TikTok. Asina secret sebantu abamnyama iphelile into ye-secret. Asinayo imfihlo. Do you know into esisele? Ukuthi abantu benze u-live besendlini yasekamereni, ekamereni. Because sengake ngambona omnye enza uTikTok ese-toilet.